ethu sibonga umusa Jehovah, siyakubonga ngamazwi ethu sibonga umusa Nomhlabelelo bazalwane uthi aba ngasekho intando yebo sishonja Ngibingelele ibandla lamazibula abhaliwe ngegama lika Jesu. Cha bazalwane siyayidumisa inkosi. Haleluya. Lezi insuku ithi inhliziyo yami ngiyambonga uNkulunkulu ukuphila kulezi insuku. Cha uma ufunda iBhayibheli bazalwane, abaprofeti abadala babemanga ukuthi isikhathi umoya alesisho sokuthululwa kwamandla kaMoya eNgcwele kwakuyoba isikhathi esinjalo. Ngoba isikhathi esiphila kuso ubuhlungu bazalwane ngoba abantu bakhuluma ngesonto, bakhuluma ngobuthakathaka, kodwa isikhathi esiphila kuso isikhathi sikaJesu, isikhathi samandla kaMoya eNgcwele. Lempilo bazalwane eshiwoyo kwabamahlobo ufakazile kithi ukuthi uJesu engekho uphilile njengawe, waqonywa, wazalisa, waqipitisa, kwenziwa yini ukuthi ube ngakahlangani namandla kaJesu, amandla kaMoya eNgcwele. Jesu bazalwane, mina-ke bazalwane ngazalwa ngaphandle komshado, kodwa ngahlangana namandla kaNkulunkulu kuneminyaka u-13. Ngathi ngiyi-product yomjolo, kodwa ngangajola mina. Alibambi igama leNkosi, ngathi nginabane ngizokhala kuye, kwathi ukuthi uJesu oshunyalwayo, uJesu okhuluma naye ezwe futhi akezwe ngephuzi uzomahara. No bazalwane ngekuthembisa inkosi ukuthi cha, isikhathi esiphila kuso isikhathi sevangeli. Into embi kunazo zonke emhlabeni isonto.
ngoba isonto lifana neshede lika Jesu ubona sengathi ubambe khona kanti akusikho. Yini ukuthi akusikho? Ukuthi esontweni uhamba inyanga usonto. Ulala nengane zabantu umfundisi emufusonda. Sonto bazalwane limsiza umuntu. Kodwa siphile esikhathini samandla kaNkulunkulu. Lokho kufakazwa abazalwane kufakazwa ngamandla kaNkulunkulu. Philile nayo amahlobo bazalwane isebenza naye la enkonzweni. Bekuyindoda emnandi. Ilokho nje ngakusho bazalwane bekuyindoda. Futhi mathiwa kuzila ukudla abaleka amadoda. Kodwa madoda umahlobo indoda ebisondela kakhulu makuzila ukudla. Wena uyazi ukuthi ukhona impela kodwa makuzila ukudla weka amafensi. Kodwa bazalwane siyayidumisa inkosi bekumnandi ukuhlala namahlobo. Mahlobo bazalwane bekumzalwane uma umbuka kusuke kuwe ukuthi jabule. Alibonge igama lenkosi. Lokho akade kwenza emsebenzini nasenkonzweni bekwenza abazalwane. Mawuthi mahlobo nakho sekuthathwa indlela ephuthumayo. Bona ke mahlobo uzongena esikhaleni ecourt. Mahlobo kunabazalwane asebesele itransport inenkinga. Ungahlupheki baba umloyi uzokhuphuka nabo. Angakhuphuki nabo ababuyisele futhi. Uningi bazalwane singakusho. Kodwa ke siyayidumisa inkosi. Kodwa nje yazi into eyodwa ukuthi esontweni lento ayikho. Kodwa isemandleni kaNkulunkulu ngicela ubaleka. Ngeke kontobe ngicela sinendini yawo. Sizosho nje kabili bese siyathandaza sonke. Sidlulisele emsamo kubaba BS Madlala. Cela usho kabili bese siyathandaza.
Umthile sasifanele ukufa ungenewele endaweni yethu ukuze thina sikholwayo singabe safa sibe nephile phakade. Siyabonga Dwala, siyabonga sithi ugcwele nangalolu suku ugcwele. Siyabonga ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Siyabonga ubuhle bakho. Thank you Jesus. Hallelujah. Etre. Hallelujah. Talk about it. Umasipala wala emadlangeni. Ngiyabingelela umndeni wakwaMahlobo. Ngibingelele ihlobo zakhona, ngibingelele abefundisi, ngibingelele ama colleagues akhe ubaba Mahlobo, bonke labo kade sisebenza kanye nabo ngokwezikhundla zabo bonke. Ngibingelele lebandla likaJesu ngegama lakho Jesu. Hallelujah. Kubiki ngase kume umuntu manje othi ukufa akusekho, kodwa kube kunebhokisi. Ukufa kwachithwa, kodwa kube kunebhokisi. Nikhona bazalwane, angithi abantu la ngaphandle batsheliwe ukuthi ukufa ukuhlukana komphefumulo nenyama. Ileyo nto abantu abayaziyo ukuthi uma kuphuma umphefumulo yehlukana nenyama kubizwa ngokuthi ukufa lokho. Nikhona bazalwane, kodwa ke ngizosho namhlanje ukuthi hayi, ukufa uJesu wachitha. Amen. Abefundisi bajwayele njalo befunda lencwadi kaJohn chapter 11 bafunda uverse 25. Uverse 25 wakhona ugcizelela into eyodwa ukuthi ethi noma nifa kodwa ke uma kwenzeka nikholwa nophila. Nikhona abazalwane, bangamfunda uverse 26 wakhona ngoba naye uverse 25 lona umisinterpretiwe kancane. Uma ufunda lesizulu livele lisho njalo nje lithi noma efa wophila okholwayo, lisho njalo angithi lesilungu njalo kulifunda lithi noma efile wophila, ngoba kwakhulunywa ngoLazaro owayesesethuneni seciciwe. Angazi noma kezwa kahle. Lithi ke unamandla uJesu okumvusa noma enjani. Lithi ke kuphi and wakwenza practical. Wathi abamkhombise labembeke khona. Amen. Wathi abakhuhluzitshe wesememeza wathi Lazaro vuka. Amen. Ngoba uJesu uvusa abantu abafile. Nikhona bazalwane. Uverse 26 wakhona uthi ke lo muntu ke ophilayo njengoba ephila uMahlobo atholwe. Hayi bazokusho mina wewe MC. Ngiyabona usuvulile lapho balekelele uverse 26. Ngoba nje abantu bathanda kabi ukuthi noba ekholwa kodwa bayikholwa into esho uJesu. Ufunda la verse 26. Verse 26. Yebo. Nalowo ophila akholwe imani ke nalowo muntu ophilayo manje akholwe uJesu. Yebo. Kasoze afa naphakade. Amphile kasoze senjani? Nanini? Ngendlela kubantu abakholwayo ukufa chithi. Uyaphila la njengoba ekhamba uMahlobo ephila, kodwa ngenxa yokwamukela igama likaJesu lithi akasoze afa naphakade. Ngibhekeni kahle. Uma ungakholwa, uma ungakholwa vese uhamba ufile. Lento nje ifakaza umfowabo ukuthi
yena usasele ekhulumeni enkukhwini nekhanda elincane ukufa lokho. Akekho umuntu ophila ungakhuluma enkukhwini. Umuntu ofile akazobekezwa kahle. Akekho umuntu ophilayo ongakhuluma kubantu abangekho okuthiwa yithutha. Amen. Akekho usuke ukufa uthi uhlubuka uNkulunkulu uyakwabanye uNkulunkulu. Ilento ke bizwa ngokuthi ufile. Uyabona nje la sihlangene la kugcwele inqwaba yedumbu ezisotayo futhi. Haleluya. Idumbu enjani? Zineyivatho, zineyikhundla, kodwa abantu abafile. Ngoba umuntu uphila mhla ehlangana negama likabani. Uma ungakahlangani negama likaJesu ufile, ubulawa yithina. Nawe futhi ungakufakaza kodwa uma ungiphila kanje kusho ukuthi njani? Nimzwile ugogo lo kade ekhuluma la yiwe bakwethu. Nimzwile. Ethi wayedlutshwana amadoda azagcina sephethwe yintwala zengulube. Engazi ukuthi uyithole kiphi indoda. Nizwile? Wayefile. Angazobekezwa kahle. Umuntu engahlangene negama likaJesu uhamba efile. Ingakho ngithanda lezwe elikhulunywa uJesu. Uthi lowo ke ophilayo kwemanje ekholwa kasoze akubona ukufa qedelani. Kasoze akubona ukufa naphakade. Mina bengifisa ukuthi ngokuhamba kamahlobo nawuvuse kwabafileyo. Incwadi yabaseFesu chapter 2 ithi univusile nani benifile ngeyiphambeko nangezono. Yonke lento eyenziwa abantu la ngaphandle abayithandayo abathi yinhle, iBhayibheli lokuthi libiza ukuthi iphambeko nezono lithi bahamba befile ngenxa yalokho. Ngendlela ukufa kona lokhu ukuthi khaphu babamahlobo ngiyathanda umxoxethe akafanga ngempela. Kwenzeke nje lencwadi uGenesis chapter 5 verse 21 ekhuluma ngoEnoch. Lithi iBhayibheli uEnoch wafakazela ukuthi wayehamba noNkulunkulu. Emva kwalokho wayesethathwa wasuswa. Kodwa bonke abanye ababhaliwe lapho uyifunda incwadi kaGenesis ukuthi uSibanibani waphila 900 years emva kwalokho wafa. uSibanibani waphila 800 years emva kwalokho wafa. Bese lithi uEnoch akaphilanga isikhathi eside. Lithi waphila just 300 angaze 61 years. Lithi iBhayibheli wathathwa. Ilento eyenzekile ngoba wayehamba noNkulunkulu. Yezwa kahle. Wathathwa ngoba ehamba. Lana emhlabeni uyakhetha ukuhamba noJesu wena. Yabona nje mina ngashiniswa intombazane yana eDanki ngiseMaritzburg esibhedlela. Ngizisebenzela khona. Sengeke ngaphathwa ngaphathwa ukuthi intwana kodwa lezi kagogo. Kwena nami ngasengeke ngaphathwa isifo sabesifazane. Kuthiwe sabesifazane noma samasoka. Samasoka. Oh yes, isifo. Sesike sangibamba. Lalelani. Ngibanjwa isifo leso intombazane engingayishelanga. Ngibona unina ngifake i-laboratory dust coat ifana neyodokotela. Naye umama lo wayesebenza esibhedlela. Uma engibona sasowumakhelwane ngesifo somgwaqo. Bathi hawu ufana nami. Ngithi mina yebo ma. Athi usebenza la kanti? Ngithi mina yebo ngisebenza la esibhedlela. Yaphela ke ingxoxo. Ntambama. Sengibona ngendodakazi yakhe seyimeduze komnyango. Kwasho ukuthi uJesu wayengekho. Ngacabanga nje ukuthi kunzima kangaka ukushela Nkosi. Nangu Christmas. Kafuna umnyango.
uza negama afuna umnyango ngithola ukhisimusi ngangazi kathi uthunyelwe unina angithi kusho ukuthi angithi uyayazi ingane yakhe mina ngangayazi kusho ukuthi ke iyaphila lempilo ephilayo yoqoma manje ke uma sebona mina ubona ukuthi kusho ukuthi uma iza kimi ngoba ngiyasebenza kahle ayizuqoma nje kusho ukuthi ngozama lokukhokha ngiyibona lo ndaba awungavula umnyango yangena ke ngasithi Christmas kade ngizoyithela kaqala ukuphatha lento okuthiwa i-drop uyabona lo ucosula kaqala empilweni yami kodwa ngiwuthola ngokhisimusi engiwulethe kanti kuzodlula isikashana kufika igama lika Jesu. Haleluya. Fika uJesu wangivusa kwabafileyo. Ngangahleka ke leyo ntombazane ke manje yona seyibuya iyafika kanti sekufika uJesu. Izake ndawo khohlo wesisi. Sekufika umtshelile ukuthi lo mzimba uyithempeli. Khululeka dlula iya phambili. Yacabanga ukuthi kushuthi ngithola onesi abangcono kunayo engangisebenza esibhedlela phela eyidindele yabo ngithola onesi abangcono ngangatholanga onesi kodwa ngithola igama likabani wangilekelela uJesu ufika nje uJesu nami nginamacala ngizwile umkathokozani inkosi esho naye ethi hey weba Madlala uyabona ngikhombisa umfana wakhe yabona lo mfana lo Mina first born samthola amen samthola exoxa leyo ndaba samthola singakashadi athi kodwa mina first born yami beqala nokumbona ngimazi haleluya ngambona ngizwile ngazi nomyena lo bekuthudla kanti phakathi igama lakho yena qala nokumbona inhlakanipho Besebenza amateksini yabona echaza umfana wakhe ngithi echaza ke kodwa ethi ke kodwa uba umahlobo wakhe inkomo 6 mina niyashupha nina ngabantu laba bahali wakhipha ubobuza qala ukuthi unazo yini inkomo lo muntu ufuna umzimba ubuze iBhayibheli lami ngijwayele ukuyifunda lencwadi akuzoyifunda namhlanje lena ethi uma umuntu eyenga intombi alale nayo step number 2 uya kuyilobola nonke nina nilaliwe ngokwezile inkosi fanele abe nenziwe njani haleluya bese lithi uma uyise engavumi ukumnika yona lithi uyakukhokha imali elingene nokulotsholwa kwintombi nonke lelilaliwe kuBhayibheli kufanele ngabe ngizingakhumbula nomhlabeni sasewushabelela ngesikhathi sethu akona wasesontweni uthi ubuhle bendoda zinkomo zayo zuna besebenzela bangelethi imali ya ubuhle bendoda yini wasikhuluma la usazophinde uyogingwa futhi yakuthanda mina ngeke ngimiyeke noba ngathini lalela ubuhle bendoda yini inhle lenkomo
ayikho ngoba ishaya ngesilahla ishaya ngemoto. Haleluya. uJesu ngiyambonga ngevangeli. Ngiyajabula kumnandi ukuthi nina nonke nisonto lamasonto amnandi nike nizwe lento elizwe namhlanje nizwile ngathi ubufakazi nizwile. Ayangidluleke lapho. Ngiyacela ukuthi ngiphuthume masinya ezwini lenkosi. Bengidlula nje la ukuthi nazi ukuthi thina esikholwayo asihlangene ngempela nokufa. Ngize ngacabanga nabazalwane. Ngicabanga ukuthi kuba mahlobo uma ehamba ngendlela ahambe ngayo uJesu bengakwazi naye ukwenza lokho akwenzela abanye abantu. Nikhona bazalwane. Ubengakwenza kodwa ke bahlabelelile babumloyi la ukuthi intando yakho angazi. Nikhona bazalwane. Mayenzi ngikhumbule kukhona intombazane lehlabelelayo la sukuma ntombende. Sukuma ntombende, sukuma ntombende. Nathi sukuma thandazwayo, sukuma thandazeli. Lona omile ngimisa la phambili. Wabanjwa ilento evele ikubambe kuphele manje. Njengoba kwenzeka bamahlobo. Yezwa ngani? Wavele wabafonela lo bahlala ndawonye bahlukeleke ngezindlu. Wathi ngifale kumoya. Ngifale kumoya efaka imessage mabesho. Wezwa lo late wahamba ke wayongena unokhiye bomngena. Umengena wafica lo wamfica esaphefumula ngesikhathi ufika wamfica njani? Wamfica ephefumula kanzima. Uthi wamfica ke ephefumula kanzima umeqeda ukuphefumula wase kuyaqhamuka. Cha wase uyaqhamuka. Mina ungifonela ethi nangu usibaba akasaphefumula. Mina ngiseplazini bona bandawonye leNewcastle. Ngifisa ukusho lokho ukuthi into engayisho ngathi nje thatha ucingo ulibeke endlebeni kubizwe igama elivusa abafiki. Igama likabani? Kama mezi igama likaJesu sikwaphela u30 minutes. Phanda. Kamuzwe donsi sikhwehlela lo bese kuthiwa ngeze ukuthi uyabuya. Nikhona bazalwane. Kamuza beqina ke laba ukhona umunye ababenaye. Jesu sibani. Ngakho Jesu vuka. Wavuka nangu hlala phansi. Nikhona bazalwane. Umfundisi lo kade ehlabelele ethi kube intando yakho. Umfundisi wabo. Sebemfonelile bekutshela ukuthi lo usethulile. Umefika umfundisi after an hour umfica use right. Wayesexoxa nendaba. Ngoba mina ngesikhathi ngithandaza naye ngaza ukummemeza mase ngizodonsa isikhwehlela. Ngithi zama. Kwathi kodwa akade sifundi. Basala ke nabo baqhubeka. Mina ngase ngivale ucingo kodwa nje ngoba usiyaphefumula. Nikhona bazalwane. Wafika umfundisi ngabo 12 midnight wangifonela wathi hayi ngabusakhathazeke bamahlala use right ulokhavu kalona. Angazi makezwa kana. Ngizama ukusho ukuthi uJesu usenamandla okuvusa abantu. Uma kade ethanda noThokozani bengavuka. Angile ndaba kaThokozani ke ifike eThathakusa ngoLwesithathu. Bangifonela. Cha bangifonela bangivusa impela ucingo lami lihlale livuliwe 24 hours. Bangifonela bathi bakumahlala sesiyaphuthumisa manje esibhedlela kunodokotela ke lapha nangidokotela wefoni. Dr. Pesi wakhona lapha eTresh umakhelwane wabo. Bakumahlala siphuthumisa ubamahlobo uyile usekhihliza amagwebu. Ngaphinda ngathi beka endlebeni ngabiza igama likaJesu kwangenzeka ngoba umuntu aphilisayo uJesu
Nikhona abazalwane. Ingakho sithi thathani igama likabani? Hayi bahamba ke baphuthuma esibhedlela ke cishe ke basebefona emva kwalokho bathi hayi vese sekuthulile sekwanele sekuthulile inhlizweni yami bavuka kodwa ukuthi hayi ngingcwabe emnambithi babisheke ngiyashumayela siyaqeda hayi bokusemnambithini eBergville ngiyashumayela ngiyaqeda uma sekuphuma inkonzo omunye ubaba uhamba nonkosikazi wakhe uthi kumina weba kumadlala leli vangeli olushumayelayo lelo olushumayelayo la ngivusa ngihlale 6 days emoshwari ngikhuluma umuntu ophilayo 6 days ehlale kuphi wavuka ngoba yikho into engenzeki kuJesu. Nikhona abazalwane ngiyafisa ukuthi nizinikele egameni likabani. Yebo ningayenzi mistake ungahlali ufile kuze kube sekugcineni. Amen. Manje ke into enye bengicabanga sekuthi ke ngolwesine bazalwane ntambama ngabo 4:15 ngolwesine kufona umama umtshali wasehlathi dam. Awukhona sukumume ngenyawo mawami nangi ufona nangu umama umtshali uthi umama umtshali baba uMadlala nansi ingane yami seyiwile. Nayo akusaphefumuleki ngingacabanga lokhu ke kade kwenzeka ngayizolo kwamahlobo umehluko uthi kuma asibizeke igama likabani kade yasithandaze uyakhala ingane yakhe uNosipho igama layo uNosipho sathandaza mama umtshali waphaphama wavuka esehlali awa engaphefumuli ngoba yikho engenzeki kubani kuJesu. Noma sesithandazile ngiyakhumbula khona omunye umama ayeyinaye lesekhala ekamereni uthi lo mama hayi bakumadlala khululeka umntwana use-right kodwa umama usakhala. Nikhona abazalwane ke kunesibusiso ukukhala. Nikhona abazalwane manje ungabuza-ke umukhona ukuthi uyekeleni ukuthi avuke ubaba uThokozane. Nikhona abazalwane ngoba intando yakhe. Nikhona mina bengicela kunini ukuthi lithathe leli gama umuhlangana nempi ukhona okhulumile kulabo abana ekhaya wathi igama likaJehova lingumbhoshongo noma liyinqaba enamandla wathi olungileyo ugijimela kuyo alondeke. Nikhona abazalwane kusho ukuthi iba nento ozobalekela kuyo. Umthathile uJesu uhlangana nempi mbize ngaleso sikhathi. Haleluya. Kundodakazi uJobe lona ukuyena ke babethandazela lo bethi ngegama likaJesu sengitshela abazali baseNewcastle ngithi hayi ungahlupheki uma niba nenkinga fonelana uJobe. Asho ngegama likaJesu vuka. Haleluya. Ayikho into engenzeki kubani. Lalelani ngizoshumayela kafishane nango omunye ubaba uvuke khona esimene lesasi esingena uThokozane sukuma mahayisi nango. Lalelani mina ngitshelwa umama wakwakhe ngidriver ngibheke eGingindlovu kwakunale nkonzo lena ekasiza abantu niyayibona yasiza abantu angazithiwa yiyani sibheke khona ngenhlanhla umfundisi lo noqophayo wayekade eseThekwini
sizohlangana naye khona. Ngifonela umama wakwakhe lo ethi akasaphefumuli ubaba balale ngenalutho. Nalapho ngathi beka ucingo endlebeni. Kwabizwa igama elinamandla uvusa abafile. Awungaze ngamemeza. Mayise. Ngicela ngathi uvuka. Ngathi ngizwa meza ngathi hayi sekwanele. Sesidlulile isombe. Washo mama wakhe ukuthi usephapheme kodwa ziyarara. Ubiza ingane zesikole. Uthisha uma bezingane zani nangu bazalwane inkosi yamvusa cabanga eseshawe istroke. Kamisa izandla zombili mahayise babone ziyaphakama. Hallelujah. Lalela uJesu wamenza wakwazi ukuhamba. Wangichaza ngithi ngombheke esibhedlela ke ngombheka ke mangifika lapha kuyena ngithi baba Madlala wesekhulumayo. Baba Madlala ngicela ningiphathele kahle umngami angakiyeki ukukhona. Ebona ukuthi indlela ivuliwe. Hlala phansi mhayisi. Hallelujah. Wemkathokozane ngibheke. Ayikho sinambuzane ngoku ungibheke. Nawe ungayeki ukukhola. Ubakatho anti. Bazokuyisela emuva. Bakwazisa izinto indoda ebingazenzi. Bayashopha phela abantu abangakhola bese betshela bethi hawu ukuze ukhiphe ibhadi thola isilinyana emayiqhu thola yini omunye ngempela wasithola isilinyana esisusa yini kwathi kuhlangenwe emcimbini othile safika isilinyana sathi akungiphinde futhi esepilita angena wena kanti uyena othola isilinyana esisusa ini alikho ibhadona awuna bad. Amen. Kusokusho oanti laba ba igebengu lezigcwelela. Hallelujah. Baningi abanye sebesho ngani ngalikhipha ngempela ibhadi. Cabanga ukuthi kusukele kade ekhuluma umunye ubaba la kuthathwe lento Tom lahla Nkosi kuthathwa ihlamvu ke kuthiwa ubaba wasekhaya. Umelanda esibhedlela noma kuyimoshwari noma kuphi elana ungasali la kuthiwa kagibele hambe ke makudlula emfuleni noma ebridge ungasali siwele ebridge umfulo ungasali kuze kuzofika ekhaya kuthiwa kangasali kudlule kiwe kamereni bese bethatha ke ubaba lona oseyihlamvu bamshobe phezu kombhede. Lalela bamhlome ke phezu kombhede. Umama lona ubengadinga sizakalanga wathola igama lika Jesu. Indoda isihambile ufune indoda lena eyihlamvu ilokhu ibukela ithathaza. Ahlangene noJesu uyasizakala. Ngabe siyaqala ukuba nomfelokazi oqomayo. Amen. Ingane zakho futhi zikhulile. Wenzele ingane zakho. Ithina phela siba nenhlanhla njengamadoda.
ngingangizoni indoda uma indoda ishonelwe abahlupha abantu bane befika bethi ungakhali kakhulu uzomthola umunye haleluya uzomthola njani umunye sidinga sithatha igama lika Jesu ngicela ke sifundise lenkosi kafishane cishe bese ke siyathandaza ngicela sivule incwadi yesibili kaTimothy chapter 1 ngigcizelele yona le ndaba engithintayo ukuthi asisafi ngoba ukufa kwachithwa bese ke emva kaloko ke siyathandaza ngicabanga ukuthi ngisho kahle umfundisi 2 Timothy chapter 1 umqala verse number 7 ngithe kuyilekelela nami ukuthi ngibone kahle siqale verse number verse 7 ngiyafundeka lingekelele ilambu leli ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wokugwala kepha owamandla nothando nokuzikhuza sizwana asinikwanga umoya wokwesaba kodwa sinika umoya wamandla nothando nokuzikhuza bese umpostoli Paulo nalokho ungabi namahloni ngobufakazi ngenkosi yethu nangami uma kufakazwa ngoJesu bese kufakazwa nangabantu abafana noThokozani nikhona lithi iBhayibheli isiboshwa sayo kodwa hlanganelani ukuhluphekela ivangeli ngamandla kaNkulunkulu verse 9 owasisindisa wasibiza ngobizo olungcwele kungengokwemisebenzi yethu kepha ngokwelakhe icebo nomusa esawuphiwa kuKristu Jesu zingakabikho izikhathi verse number 10 kepha osubonakalisiwe manje ngokubonakala komsindisi wethu Kristu Jesu owachitha ukufa ngicela nizwe track ukufa kwenziwa kanjani uJesu wachitha ukufa ingakho umuntu okholwa nguye ngeke sakubona ukufa naphakade right lithi ke wachitha ukufa walethela ekukhanyeni ukuphila nokungabhubhi ngevangeli wachitha ukufa walethela ekukhanyeni ukuphila leli gama elithi ungabhubhi litshelekwe esiXhoseni kwakutheni intombazane engale eThekwini yayiqoma ke ingaqedi kubuzwa kuthiwa uphi umama ethi wabhubha ubaba wabhubha abafowenu babhubha angithi kuzihambe lo line ehambayo kufanele kwazi ukuthi bafa bonke ekhaya manje ngithi ke lelizwi litsheleke kule esiXhoseni uma yithi babhubha isho ukuthi bafa angaze makezwakala lithi ke la uNkulunkulu wachitha ukufa waletha ekukhanyeni ukuphila he brought into life bese lithi and immortality leli gama elithi immortality lisho ukufa uma sekufakeke prefix I am immo kusho ukuthi awusafi nikhona wasilethele ekhanyeni ukuphila nokungafi ngevangeli angiphinde ngani iletha ukungafi ivangeli hayi ukusonta angazi ukuthi bangaka abantu abamukela ivangeli la
abaningi banawo amasonto kodwa ivangeli abalumukelile ngeke simlandele thina uJesu sizodinga silahla amasiko akithi singabakhonzi obaba omkhulu nobani iqiniso udinga ungabakhonzi ngoba ubakhonza ufana nomuntu onamadoda amabili umneshende ubizwa ngesiphingi umulandela abanye uNkulunkulu. Ngiyazi ukuthi bazongisola mfundisi ngicela ungilekelele umfundele Hosea chapter 1 verse 2 no chapter 1 ningilekelele lapho Hosea ngiyadlula nje la ukuthi nina uma nifuna ungafi shiya labo uNkulunkulu abangezwa. Hosea ngifuna le verse elithi hamba uyithathele wesifazane ophingayo ngoba lonke izwe liyaphinga ngokungamlandeli uNkulunkulu. Uverse bani chapter bani chapter 1 mfundisi chapter 1 verse 2 funda lapho. Sengiyathandaza ngicela nina nonke la kule kaThokozani nje uThokozani walahla abadala ningacabanga ukuthi imistake ukuhamba. Inkosi bifuna nina nize la nizozwa lamazwi ukuthi uThokozani akafile. Angazi ukuzwa kahle. Bayalala abantu abakholwayo abafi. Lalela futhi nenkolo yakithi nje. Sasivese sikholelwa ukuthi abantu abanjani abafi. Yikho nina nize nihambe noxoxa ngoba ngicabanga ukuthi ibona abanamandla kumgada. Sasikholelwa ukuthi abafi uJesu engekho. Amen. Sikhole manje nangisweleza imistake ngicabanga ukuthi ke ngoba kuthiwa abafi futhi bazobuya bazogada ingane. Akekho umuntu okwazi ukugada ingane, ugada ingane udala abantu. Hallelujah. Uyena udala abantu. Funda lelo verse number 2. Lapho uJehova eqala ukukhuluma ngoHosea, uJehova wathi kuHosea, hamba uzithathele umfazi ophingayo. Ungahamba uyithathele umfazi onjani? Ophingayo. Angisho njalo nabafana ukuthi hambani ufuna abafazi abaphingayo. Ungathathi mistake ukuthi ngoba amadlalo usho njalo. Uyakhuluma uNkulunkulu la hayi qhubeka. Nabantwana bophingayo. Yebo. Ngokuba izwe liyaphinga nokuphinga ngokungamlandeli uJehova. Abantu abangamlandeli uNkulunkulu babizwa ngeziphingi. Angiphinde. Zigcwele la. Ini noma ngathi ifebe noma ngathi iphingi zigcwele la ngoba uma ulandela abanye uNkulunkulu usuke uphinga ungalandeli uNkulunkulu okudalile. Hamba uyithathele umfazi ophingayo ngokuba izwe lonke liyaphinga ngokungamlandeli. Ngicela ukubuza ulandela abantu. Bayabahlabelela abantu labathi ngomlandela uJesu ngomlandela uJesu. Bekhuluma abafowabo khuluma bakubo besho ukuthi wabashiya uNkulunkulu walandela uJesu. Amen. Haleluya. Bona basaseleke kodwa siyabathandazela bangazi balane bebizwa ngeziphingi. Ukhona ugogo uchazile la. Kuze bangangisoli. Buyela Samuel 21 siyathandaza. Ngathi ugcina Samuel 21 afundisi ngoba kuyizwe baba bavele bashodala abantu bathi leli bandla limbi bavele bathuke nje bathuke yonke into.
bathuke nje bathanda nje ukuthuka nje kuleli sonto noma bengathanda ukusonta kodwa kuleli evele lithukane nje kuthiwa siyathukana. Ngicela ufundeke lapho ufunde siqale lapho beqale khona verse 6 uzugcina verse 8. Wayesethi kimi sekwenzekile ngingu-alpha no-omega, yebo, ukuqala nokugcina, yebo, owomileyo ngiyakumphuzisa ngesihle emthonjeni wamanzi okuphila. Uma uphethe ukoma uzophuza ngesihle emthonjeni wamanzi okuphila. Lawa aphuza lo wesifazane owafica enamadoda amaningi. uJesu umethambulana indoda yakho wathi akanayo kanti unenqwaba sike yadlula kuyena. Wathi uJesu amadoda awu5 adlule emzimbeni wakho nalena ka6 ohlezi nayo akuyona kabani. Wangathi ukuthela yena wathi ngiyabona ungumprofeti umtshela indaba zakho ningasithukutheleli kuyezwakala. Kodwa uzowathola amanzi okuphila uma ubukela igama lika Jesu. Qhubeka ke yebo. Verse 7. Oqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto. Yebo. Futhi ngiyakuba ngoNkulunkulu kuye. Yebo. Yena abe indodana kimi. Yes. Verse 8. Kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo, yebo, nababulali, yebo, nezifebe, yebo, nabathakathi, yebo, nabakhonza isithombe, yebo, nabo bonke abaqamba amanga, yebo, isabelo sabo siyakuba sechibile elivutha umlilo nesibabule okungukufa kwesibili. Lalelani, kukhona ukufa okokuqala yiloko ukuphila ezonweni nikhona, bese kuthi okwesibili ke iloko kozokuphola uma ungaphendukanga ungazange washintsha wazolala kanje unje ngoba kade unjalo. Ngenhlanga sizongcwaba ikholwa la nikholwa abazalwane. Umuntu walahla uNkulunkulu. Ngimthandile ubhuti wakhe umesesha ethi uyena wangifundisa ubhuti wami ukukhuluma enkukhwini nekhanda elincane. Ngisasele lapho akangasali unomphela nanje ngimasho akangasali nomphela enkukhwini nekhanda elinganani ngoba isabelo sakhe sizoba sechibini lomlilo. Uma wena ungafuni ukuya lapho ufuna ukuphepha uphepha ngegama likabani. Sesiyaphuma abazalwane, kodwa ke ngizocela ukuthi sicelele umnikelo abazalwane mase siqeda ukuthandaza umnikelo wasekhaya. Ngiyabona isikhathi ngenze kahle nise ukuthi umfundisi angabe engasayiqedi inkonzo. Niyangazi ukuthi angiqedi verse. Haleluya. Kodwa ngicela ke sivalena amehlo. Uma ufuna ukuloba igama lakho encwadini yokuphila ubalwe kanye nabaphilayo nawo, ngiyacela thatha isandla sakho usibeke nje esifubeni sakho, sibeke nje esifubeni, sibeke nje esifubeni. Ngiyabona bayibeka abaningi, sibeke nje esifubeni sizothandaza nawe uthi inkosi nawe ilobe igama lakho encwadini yokuphila. Uma kukhona izinto okuthiwa azenzeki kodwa zenzeke kuwe ngegama lika Jesu, ngiyacela mkhulu akuthandaze nabo, ngiyacela. Siyabonga uJesu. Size kuJesu okuyena ophilisayo. Siyabonga kakhulu kulabo ababeka izandla esifubeni ngoba bayazi ukuthi beza kumuntu owuphilo ophakade. Ngakho ke njengamanje bazosho lamazwi bese siyathandaza nabo. Thanini Nkosi uJesu, ngiza kuwe, ngiphilise Jesu, ngiphilise ngengcwele. Ngiyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi wena Jesu ukuphila ophakade oza kuwe awumlahleli ngaphandle. Namanje uNkulunkulu wethu ngiyeza, ngivuma izono zami, ngivuma amacala ami, ngiyazi ukuthi kuwe azogezwa, azohlambululwa bese ngiyaphila egameni likaJesu. Sesiyathandaza, siyabonga ke moya engcwele, siyabonga ke dwala lapha kade hamba abantwana bakho
baba bafuna wena beza kuwe abezi kubantu abezi kumfundisi kodwa beze ezwini lapho uNkulunkulu wethu owadalayo baba ehlambulula izono zethu baba baphiliseke uNkulunkulu wethu bame phambi kwakho behlanziwe ngegazi bangabuyele ezonweni abakade bezenza ngoba baphilisile ngoJesu umthubileyo waseNazaretha. Amen. Ngizocela mhlawumbe sibekele ilento la ukhomba ubhavu abantu bebaningi ngifuna kube ubhavu impela hayi indishe encane hayi angikwenzi nje lokho mina kunikelwa la uma nje ngikena beka izitsha lapha abantu baphuma banganikeli ngiyacela nje impela mfundisi mina ngifuna kunikelwe asilindi nje inkongozela akaphethe nalutho uyabona ke nangokuqala lala akaphethe ngishoni lo lokuthoza dodlula kuyena la ngicela nabazali sizoshaya ukunikelo la umkathokozani nengane besele kodwa ke kube khona into ebaduduzayo ngikhona abangcwele kube khona ebaduduzayo siyabonga kakhulu ngabazalwane laba ade nabuthokozani bephokho ngizwile ukuthi bafuthile kodwa sawucela umnikelo ningathi kuba nishayile wayana bese nithi niqedile ngicela sinike sishayile u200 no 100 no 50 rand ngicela usondele la nami nginikele so shayile ikhulu elinikelisayo bazalwane ngicela sishayile la u200 rand 100 rand 50 rand 500 uzanshaya ikhulu ezofikisa sizobalekela sicela bazalwane phambili bese kuyaphula
Siyabonga baba wethu ngcwele umnikelo uphuma ekuzweni zabantwana bakho. Izwi lakho likusiwe isandla esiphayo kunesamukelayo. Yenze njalo ukuhlangabeza abantwana bakho ngamunye ngamunye. uKristu adunyiswe na yedwa. Amen.